Okay, Nike, you're not in the market. I have bush. Nike, Kule, no more pushing at all. Esamandana Jane. Sure, what you want now? I'm Jane out now. What is a pathway? Is this Sula? Avula, what's up with it? Oh, nah, will I? Amagela isimuzlawa siyawadla. Kodwa uthe singawadli. If it's my pet, if it's wena mfethu. Ukuthi utheni wathakathangani aswadleni namakeke lawa. Wabone kahle? Ngathi wabonaka. Ngiyawahalela kodwa uthe singawadli. Niapi? Tina? Niapi? Nimekikina? Niapi po? Asahi. Anyangijoyi kakhulu. So uthe ngwashutha amakhekhe wanye ngijoyila ngayo. Ngizwabona. Ngiyathinta nje ngizwabona. Hawu. Tshela-ke wangwashuthile ngobona uthande kanjani. Nike nje nathini ngizwabona. Sofia swashute mase siyawadla mase siphinde siwabeka ngale ndlela kade eyiyona sibhekane Niapi? Ngicabangile yazi. So anesemafoneni. Ngoba nami ngiyoshutha ngani ngiyoshutha manje amakhekhe. Ngiyethanda amafoneni. Nazi yami. Ngisile ngini just no causes. So.
Kinto konta uyenza la? Awubheka ukuthi sashuta yini. Hayi nje, shouldn't be full please camera. Awushuta. Iyashuta. Nifunani lapha? Likhaliswa yini? Alarm. Asakazi. Ah? Akuthini. Zayini inkinga yini? Benifunani lapha? Hayi bethi mina ngeke ngiyawahale. Mfethu, ubone ngani ukuthi siwathatha? Bethatha amakhamera la. Akho makhamera la. Wena manje khala nama-alarm. Bonile sesisendele sesiwathatha mfethu. Hayi siphinde sami yabo manje. Ufuna sinyonyobe sishaye umlomo bekade. Bengathi amaNazaretha. Awunyoba kancane. Hey, yazi lapha. Have bekuyilima yazi. Kuba bayazi ukuthi emafonini abo ngifakele app ye-COVID lokuthi umusondele ku-1 meters umuntu iyakhala alarm. Ngabakade bewadlile amakhekhe ami yazi. Futhi laba bayilima nje. Konke bahlukane namafoni abo. Yazini futhi singihambe ngiyobhosha mina ngikhohlele izilimi. Ngishilo. Sesibile. Ngishilo vele. Siya give up manje. Sesizayeka mfethu. Ngeke sawadla. Noma ungahambi uposhe in peace ngeke sasondela. Ngiyakutshela. Mina give up mina manje. Emphinde ngiwadle. Ithini?